Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu kanye nezingane zesithembu umnako wethu isencane lengane. Onke lama TV shows anento anokuhlobana ayizihlobo. Kodwa umnako wethu-ke ingubaba umsele ku-host wale show. Uyi-presenter yale show and leya show nkosi yami i-South Africa yiyo ekhulumile, akukhulumi mina ngedwa. Ngisamile-ke ekutheni inhlonipho imali yenza ukuthi izwi lakho lizwakale. Mase kuthi-ke mhlampe abantu ababa ngaphansi kuwe ngezinga lemali yibo-ke ababa nokuhlonipha noma ungakhuluma into ongasiyona. Lento yokuthi mhlampe umalume ubaba ubhuti athe yena uyindoda yomZulu ayidali nje inhlonipho ngaleso sikhathi, ngoba ngeke ngibone mina uma abantu banalento ukuthi mabezothi uhlonipha amasiko uzovele ahloniphe nje ngokusheshsha, kodwa mase kulandela kwayena amasiko akhe owabeke ngemuva ey'ntweni azenzayo. Makuvuma uzothi-ke uyindoda ehlonipha amasiko. Uma isiko seliphikisana nezenzo zakhe akasawazi amasiko abone ubumodeli. Siphume-ke kulento ngobani kukhulunywa ngokuthi umayini akahloniphi, angithi, kodwa kubaba umseleku-ke naye akhona ama-episode, hhayi u-season 7 kuphela. Ukuthi u-season 7 iwona, angazi le episode ngayibuka ngingakade ngawubukanga ngo-season 7, ngaze ngayibuza ukuthi bebeyenzelani le episode kahle kahle, because kimi ngabona nje kungathi waze wamdicelela phansi umamkhulu isithunzi. Okokuqala angiyibonanga into eyenziwa umamkhulu kuleya episode ngaphandle kokusala. Into nje wayenza wasala wangahamba nabo. Angibabonanga futhi bexabana before nobaba umsele, kodwa wakhuluma izinto eziningi ezashiya nje singazi ukuthi hayibo. Khona makuwukuthi umamkhulu ku-season 1 abantu bebembeka kabi, kusho ukuthi onke ama-seasons ale TV show umamkhulu uzobukeka nje ewumuntu ongathi akathi shu. Angikhulumi kabi, yazi usini guys, ngilwa nobuxoki because ubuxoki buyangidina. Kunginyakazisa kabi ubuxoki and angithathi i-TV show ngemizwa. Ngikhuluma nje lento abantu besifazane abayenzayo futhi bangicika kakhulu. Hayi, ngiyangicika umuntu ozokwenza ngathi akayibona into eka-left. Into oyibona ka-left ibone naka-right, oyibona ka-right ibone naka-left. Ngisatha nangoThando. UThando nje ngoba eseyintombazane esingayazi ukuthi uzosizwa yini yilesi sikhathi eside asiphile usiyacela ebedelela. Siyadlula-ke kuThando ngoba sekuyinhlonipho. Wesithandwa sami ngiyaxoxela, yabo umnakwethu ngingakabukisisi kahle ngathi khona into ukuthi uyayibuka uyayiqonda iphinde ikudide. ODulas ngangisitshela ngokwami ukucabanga ngithi hawu, yazi labantu laba oDulas njengoba nje beyinhlakanhlaka laba beyenza isiphithiphithi nabanye, ngangisitshela ukuthi kahle kahle izenzo zabo ukucasha kwabo ngesithembu ababahloniphi labo baba abenza isithembu kahle. Angithi ukubuka kwami ngithi shuthi oDulas mabenje, oDulas nobani bonke nje lapho obhuti labo i-crew yoDulas ababahloniphi labo baba abahlonipha isithembu, benza nangendlela efanele. Kulabo baba labo ngangifaka umseleko, kodwa ingqondo yami iphinde ithi why ezoba uhost wento ebukeka engenabo ubuhlakani? Why ezoba uhost wento ebuye ilulaze amasiko nesiko athi uyalihlonipha nento ayishumayelayo imayelana nani lento? Cha, yaba yinye impendulo, imali. Impendulo engaba nayo ngathi mina hawu, phela mayi-advocates for isithembu namasiko nokufika ngendlela yokuthi uzosifundisa oDulas bafunani eduze kwakhe bebenza izinto ezi-wrong, aze aphoqe futhi ukuthi akube nalama conversations because ama-conversations phakathi kamamkhulu no second girlfriend or third girlfriend because umamkhulu wakhona uthola ukuthi naye uyintombi.
Yabona-ke inhlonipho ekade ik-100% njengakwi-Bethlehemi yehla kancane because awukwazi into oyithwele wena kuqala uthi mina ngilokhu, ngihlonipha lokhu, uphinde ube yingxenye yabantu abashonisa yona leyo nto phansi because thina asikaze sibhidlize isithombe sesithembu ne-vision yaso nokwakhiwa kwaso sebesifundiswa. Kodwa mase sibuka ubaba yena ofike as i-polygamist eyaziwayo, wafika nanokuthi uzofundisa ngalesi sithembu, ahambe nodulasi abangakhombi nokuthi benzani because into yodulasi inganekwane. Right, kunemali phakathi, angithi siyaphuma-ke kodulasi sekumakhosikazi akhe because kula makhosikazi ufuna i-unity, and i-unity ilento emenza ukuthi aze akhale. Simbone ewahlakaza amakhosikazi ngey'nkulumo azenzayo. Manje kaze nibona ukuthi silele ubuthongo bothi ewahlakaza ngey'nkulumo azakhayo because kwesinye isikhathi kokunye siye siy'buza ukuthi hawu, kulama meetings akawenzayo ubengafuni yini ukuthi omunye unkosikazi akhulume abeke i-point. Ngizokuthathela enye episode la wayiphoxa khona uMakhumalo before kuvele lama episode amaningi uMakhumalo angasamphoqi kuwona. Babuya enkosini. Mabebuya enkosini yesigodi sabo bachazelwe ngomshado wesiZulu. Mabechazelwa ngomshado wesiZulu bazohlala kwi-meeting namakhosikazi lana-ke sekukhulunywa khona ukuthi into-ke esele because abawenzile umshado wesiZulu amakhosikazi onke kufanele ukuthi begcine bewenzile because kubalulekile lokhu kubantu abadala. Base bekhuluma ngendaba yemali, akubanga imali kuqala, kwaba ukuthi amakhosikazi akubuka kanjani ukuthi eshade kanye because leyo option izokhosta kancane. Wathi-ke uMacele yena ucela umshado wakhe yedwa because umshado wakhe nohusband wakhe unento yakhe nohusband. Umayeni wacela into efanayo uthi kuzoba umshado wakhe yedwa omhlophe no-traditional. uMakhumalo waba nepoint lokuthi akamindi if kuhlanganiswa imishado le ndawonye. Asazi-ke ngaleso sikhathi ukuthi lamakhosikazi ane-experience enjani ndawonye, kodwa sithi why if umshado wakhe uhlanganiswe. So mayekhuluma uMakhumalo ukuthi umshado uhlanganiswe because imali izosebenza kanje, wathi uMacele into angayi-understand ukuthi kufuneka ukwenzeka into e-right, eyiqiniso noma kunendaba nemali. Ngesikhathi-ke uMacele esho lokho, uMakhumalo wayethi umbono wami, wathi uMseleku nangumuntu, washo kuMakhumalo. Wamvala lapho futhi wathi nangumuntu okhuluma ngemali, wena Macele uhusband wakho. Mawucabanga lezi inkulumo ezobaba ofisa ukuthula ngoba wayengasho ukuthi eyemali asiyikhulume ekugcineni. Okwamanje sikhulume ngey'fiso ukuthi Macele ufisa lokhu, Mayeni ufisa lokhu, uMakhumalo ufisa lokhu. Wamvala kanjalo uMakhumalo wathi nangumuntu okhuluma ngemali. Lapho uMakhumalo njengoba ekhona la naye unkosikazi phakathi kwalamakhosikazi. Asifuni phela kwenza ngathi sizovele sinaka ukuthi uMayeni okhuluma kabi, kodwa uhusband wakhe ukhuluma kahle. Mina into engizama ukuyisho la, ukhona umuntu obona ukuthi ngoba ezokulalela okusho ukuthi indlela ayilalelayo ukukhuluma kabi naye kuphela, ngoba makukhulunywa naye kahle akezwa. Lento ifana ngisho nakumntwana, uyabona ingane mawulobe uyitshela into eyodwa ukhuluma nje upolite enye ayithulele, omunye kuze kufanele ukuthi abe harsh, isiphakama-ke ingane siyezwa-ke manje, kanti yona vele leyo nto i-toxic, angikuphiki lokho. Kodwa into engingayifuni ukuthi uthi wena thina abantu besifazane sivuna into e-wrong. Uhusband kaMayeni ubize omunye unkosikazi useless. Akusho ukuthi ngoba bekungasiyena uMayeni manje kuyasuka lokho.
Okusho ukuthi uhusband kaMayeni unakho ungahloniphi. Engaqali futhi ukukhuluma ngamakhosikazi akhe, akhulume ngezinto ezilumelayo. Kodwa-ke ngoba unkosikazi ongahambanga nabo wambiza ngala magama lawo, awucabangi-ke wena ukuthi uMayeni ngesikhathi bona bexabana nohusband because asinikanga isikhathi bexabana, umbize ngamaphi amagama. Angithi sesikhulume based kwinto esibone kwi-TV. Ku-TV sambona washo ukuthi i-furniture yinto ekanjani, i-position yakhe yinto ekanjani. Ngokwami ngibuza kuwe ukuthi if ezochaza umamkhulu ngalolo hlobo, wenza ukuthi uMaNgwabe amhloniphe yini umamkhulu? Wenza mina ukuthi ngimhloniphe yini umamkhulu? Kodwa noma ekhulumile kanjalo ngomamkhulu, ngiyabuya mina ngizokhuluma la ngithi, cha, yaze yayimbika indlela abekhulume ngayo. Angijabuleli ukuthi umamkhulu akusiyo ifave yami. Yayizwa into engikutshela yona. Angijabuleli ukuthi lo nkosikazi angimthandi kakhulu mase ngithi angithi ngenzela wena isibonelo because anginayo i-energy yokuzonda abantu engingabazi, sengiyakuxoxela nje. Angijabuleli ukuthi ngoba ubekusho kuMaNgwabe. Angithi into yenhlonipho. Inhlonipho-ke akusiyo into oba nayo manje, ikuwena. Uma ungenayo awunayo. Bese ngibuza-ke mina ukuthi ngesikhathi-ke manje uthi we must call out i-behavior ekanje. Ku-season 7 episode 16 wena utheni before sifike kuMayeni? And uMayeni into yena emenza ukuthi athethe uthi uma usukhuluma nami usukhuluma ngathi ngiyingane. And ukuba manipulative-ke asihambisani nakho. Ngoba la kumacele sababaza ukuthi amagama owasebenzisile noma ngabe umqondo wawo bewuthini, akhona azwakala kahle because umuntu omdala lo, umama wey'ngane zakhe, unkosikazi wakhe, ozomhlonipha kuqala uhusband wakhe, ukuze nama-viewers ezwe ukuthi i-tone uma ekhuluma noMacele inje, inhlonipho uyamnika yona. Ngoba-ke uhusband kaMacele uyena uhusband kaMayeni, simlapho. Asiyitholi yesi episode la sekushintshiswana khona ngamagama phakathi kaMseleku noMayeni, kodwa sinayo i-episode la esimuzwa khona uhusband kaMayeni, uhusband kaMacele, kaMakhumalo, kaMaNgwabe enokukhuluma ngendlela eshonisa phansi isithunzi samakhosikazi akhe. Ayisifihli-ke imali ebekwe yi-TV show ukuthi sithi hawu unenhlonipho ehlula ukwenza. Kwezinye izinto iyabaleka inhlonipho nakuyena uhusband. Angazukwazi ukuba yixoki ngithi angazi ngikubone lokho ngoba ku-season 7 kuleya episode yokugcina ngangilobo ngibabaza udumo, ngaze ngayibuza ukuthi kanti umamkhulu wenzeni? Umamkhulu wenzeni? Yini futhi isisindo yalento abebekuyo? Asaze sibe khona isisindo. Kwabanga nje ukuthi uMaNgwabe akafuni, kwaba yindaba yaQueen Loli. Angazi uSine iy'nkinga zakhe zazithini ngoba uSine ehlezi eney'nkinga. Kwaba-ke ukuthi uMayeni noMakhumalo, ubani ofike kuqala, ubani kanjani kanjani. Kwavalwa-ke umcimbi kwabuywa. Kodwa ngangazi ukuthi ngempela umamkhulu be-wrong kuphi. Iy'ngane futhi zamamkhulu azange zize zimkhalele. Kodwa nje umamkhulu waba yilowo muntu obhedisa izinto. Hhayi. Manje ngoba uhusband kamamkhulu uyena husband kaMayeni, manje masekuziwe entweni ukuthi ngisho ngabe imuphi omunye unkosikazi bengizokunikeza i-reference yale episode ngoba sikhuluma ngenhlonipho. Inhlonipho-ke hhayi into ongayikuze uyithenge, izenzo zakho nokukhuluma kwakho nokuy'phatha kwakho. Mina sengiyaxoxa ukuthi kwaqala nini ngabuka ngelinye iso ukuthi hawu, oDulasi, mina ngeke ngiy'tshele ukuthi lento ingayifanisa nani. Njengoba sazi ukuthi isithembu simele uyasifundisa, usifundisa ngaso isithembu. Mase simbona ehamba nabantu abafana noDulasi ebagqugquzela, kodwa izenzo zoDulasi sibe siy'bona la ku-TV ukuthi yini lento eyenziwa oDulasi. Aphinde futhi kuzoba nesiZulu phakathi. Leyo nto i-questionable ngokwayo. Kodwa-ke kungenzeka ukuthi wena into ofundiswe yona ukuthi nje, ngisho ngathini, as long uyindoda fanele uguqe ngamadolo. Ayisekho-ke leyo nto sisi wami, ayisekho.
Zihloniphe nje uwumuntu ukuze nabantu bezokuhlonipha. Angeke futhi omunye umuntu evele evuse umsindo wena ulethe ukuthula. Ayenzeki leyo nto, noma yenzeka-ke kukancane yenzeka. Asiyivale le video, bye.